Eenie, Meenie, Miney, moo, catch it by a tail. I know that sesifile. Oh, bafika nje. Nje manje la ekhaya. Awu 500 nje. Manje ngaka. Ngathi sambe Verulam lonke ndoda ngicabangani. Ngeke ngikwazi ukukhokha isikweleti la ekhaya. Hayi lo zali inyanga ejekile zali bo. Njengoba 500 kuphela. Ma yazini athi ngizama ukufonela unganami khona ungikweletayo la. Usheshe. Hello, please leave a message after the tone. Okay, yazini zama umunye. Hallo? Kuyena kusibolo okhuluma nayo. Uvusa umuzi lo okhuluma nayo. Okay, yazi bengithi usibuka ngithole ngeke le number leyo ngithi okay. Hayi, cha. Futhi wrong number mfethu, wrong number. Hayi cha mfethu. Angikwazi nokwazi nje mfethu ngeke ngize ngikwazi ukukunika leyo mali. Okay, ke bengicathi unemali ke nako nawe uyahluphekela hayi phela uyekele. Hayi cha mfethu imali nginayo. Hello? Manje uthini umngane wakho? Yazi umngane manje ngizona. Kodwa ukhona Akugcana ngiyenze. usho ukuthi ngeke ngasikhokha isikweleti. Njengoba singishiyile ngizana. Uzongijwayela kabi lo. Uzongijwayela kabi nje ngimchazele kahle siyenze lento ibe clear angahambe ngikhuluma. Hayi sangaze tshela abantu ukuthi anginamali. Yazi nansi khona ingena vela amancane. Hello? Womfethu shoot singamkelene la ngisathi ngithi ngiyakuchazela. Cha womfethu ayengikwazi ukuboleka 500. Njengoba ngishilo nje. Cha. Hlasa ke lo mfana. Umfana udelela sidereka. Yabona nje lento ikungihlula umoya nje kuseni nje. Yabona nje lento ayenzayo. Nginyisa ngempela ke manje ufana ngixonga sakhuluma. Aha. Usho ukuthi angeke sikwazi mhlawumbe ngifokhe isikweleti ngizokhokhela kusasa phela ngazi ngihlala. Njengoba sengishila siqale nayi ekulunge. Kodwa wena uyazi ubone ukuthi wenzeni ngoba le mali ngeke. Umuntu oqhamukayo engimaziyo ke. Nangumuntu bebongifona njalo sasiyajola manje into yazi imacho. Da, ulivayelana ucingo ngisakhuluma nawe. Ulivayelana ucingo ngisakhuluma. Uzongisendela yini instant money yini? Akukho instant money engizokwenzela yona. Ungangijwayeli kabi mina. Ungalivala ukuthi ucingo ngithi ngisathi ngikhuluma. Awubhedela bangabhedelwa. Awubhedela bangabhedelwa. Mina. Hawu, noma mfana uzongijwayela kabi. Ngicabanga ukuthi mina ngilabo sibohlala nabo abangenazi imali. Mina ungangijwayeli kabi, uyazi? Ungangithathi nje kancane nje. Hahathi. Yes, sis. Uyayithola? Hayi yangena ngiyabonga. Wayila umuntu hey. Ngiyabonga. Ungangijwayeli kabi, mina ungaphinde nje ungijwayele kabi mina. Ungangithathi nje kancane mfana umuntu uhloniphe mina mfethu uyazi uhloniphe mina. Hallo ngijwayela. Yabona ngifuna umthuka ke manje ngizombiza ngaphansi kwegate ke manje. Hayi ngizoyidlulisa kwena ngitransfera. The subscriber you have dialed is not in service.
in love.